What's up, KZN? You are watching DOP, Deben Online Podcast. Well, it's an Easter weekend. Abantu bonke baphumile. They are out there celebrating. Abanye they are worshiping. Abanye they are making sure ukuthi they are praying. Siyabonga kakhulu. But stick around because I want to tell you a secret. Ngezinto ezenzeka, especially mekuyisiphasika. And also, before we even start the show, yazi khona lenye question ekuba nzima kabi empilweni. Uhlangane nomuntu okwaziyo bese ethi kuwena, hawu, asikubonanga emngcwabeni. Eyi, yabona uma ukwazi ukuphendula lowo mbuzo, yabona futhi uba safety kakhulu uma kuwukuthi ubunento ekubambile ngempela, but if ubungenayo ukwazi ukuphendula nje kalula kanjalo. Asikubonanga emngcwabeni. Into abantu abamnyama abayisebenzisa kakhulu ukuthi bakona nje inhliziyo or bakukhombise nje ukuthi siyazi ukuthi wena usaphothani. Yabo lento engishoyo? Kunzima. So much that we really need to support each other. Mekhona ovelelwe yinto, we need to show up. At least into ongayenza uma kuwukuthi azange ushow up zama noma mhlampe indaba yokuthi ufike noma ingomlindelo, yabo, or ufike ekhaya kungakangcwatshwa or something like that, yabo, ngoba ngempela kusazoba nzima if singasaphothani. But nevertheless bafethu i-weekend kama ufly motion, of course. This is my new baby. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment. For abamanje, I'm coming with the new format ye-podcast. Ngiyazi abantu abaningi iyabadida ukuthi what's going on now. Iphi le yakhe endala. I've been trying to tell you guys ukuthi le basement podcast is no more. So let's just focus kuyona le DOP Itepenolan podcast. But guys, I wanna share a story with you, which is I think singasiza abantu abaningi. Yabona ngishiso lento ngoba kusayisikhathi ngibona kuyisikhathi sephasika, i-Easter and everybody baya emasontweni. Into ebuhlungu before ngikhuluma lesi story lesi esi-serious engicathi ngizosifuna esizosiza abantu abaningi. Into engenza ngikhulume indaba kakhulu ngephasika, yazi abantu ngephasika, I'm not sure noma ngephasika sisuke siyogeza izono or maybe sisuke nje siyoyithandazela nje or siyobungaza ukushona nokuvuka kukaJesu. Ikuphi kahle kahle okwesifanele sikwenze? Siyobungaza, cause most yabantu abayile angifuni ukuqamba amanga, most yabantu abazoya emasontweni abantu abathanda ukugrova, yabo? Abantu abathanda ukugrova ngale ndlela ongakaze uyibone, yabo, bafuna ukuphosta nje iy'thombe ukuthi bayasonta, bafake kuma-status abo besemasontweni benjani njani njani. Kodwa nje uma uthi uyababheka la bantu laba uyasho ukuthi hhayi bo, ngoba isidakwa nje lesi engisaziyo, hhayi lo ngiyamazi lo uthanda abafana, hhayi lo mfethu ayikho lento ayenzayo nje mfethu, yabo. But angazi noma leyo nto isuke ukuvika ukuthi sibone ukuthi ngempela wena uyini. Kahle aningitsheleli kwi-comment section ukuya ephasikeni ukwani. I'm not against it, okay? I'm just asking a simple question ukuthi ningichazele, yabo, sichazele nabangazi ukuthi ukuya ephasikeni e-Easter kungani, yebo leyo. Because I've got this story that I want to share with you, and before I share with you, and abantu fanele babuye bakhumbule ukuthi ukuya ephasikeni, number one, uthi kuchazele kahle. Ephasikeni ziningi iy'ngozi ezenzekalayo every time mese kubuywa ephasikeni. My prayer for you is that ungagibeli ibhasi erongi, ungagibeli imoto erongi.
ngoba labantu abathwalile nabathwalayo nabafundisi abasebenzisa iy'thwalo, the very same members ade bezo-worship-a beze ukubuke nje ukuthi zingaki nje iy'ngozi nje mekuzoba iphasika noma sekuvele iphasika, uzobona endabeni ama-statistics ayathusa. So guys, mina emasontweni make sure ukuthi niyothandaza into engeqiniso ngempela ngoba ungangabuya. Baningi abantu beshona befaka ama-uniform esonto, bebuya kuphi? Ephasikeni. So let's just nje bafethu senze sure ukuthi this Pasika thing, this Easter weekend sonke sigade kahle ngoba akubona kuphela abantu mhlawumbe abaye emasontweni abashona, abanye ithina yabo ngokugrova kakhulu, uthole abantu sebegruvile sebedaka u-3 days. Hey, can you imagine uLesihlanu it holiday, Saturday, Sunday, Monday. Damn! And imali yabona lapho imali iyaphela-ke uma uphuza utshwala noma ngabe kuthiwa uthanda izinto ezinjani, kodwa imali nje iyaphela. That's why you find out ngo-Monday every time mekukhona like uhlala nomuntu othandayo ukuphuza imali yakhe yonke nge-weekend, uzwa nje esekuculela iculo laSjava, uNkulunkulu owazi yonke kusasa lami, omunye uthi uyazi akazi lutho ngoba uyena yedwa, kanti uyakugoqa lapho ufuna ukuzocela imali yokugibela abuyele emsebenzini. Yazi le ndaba bafethu inkulu kabi ayingangami bafethu. We are watching Durban Online Podcast. Ngiyibiza nge-DOP, Gama of Fly Motion. Don't forget to subscribe, like and share. Also, ungakhohlwa na comment. So the topic for today is mhlambe siyelani kuma-Easter. What's the purpose? Ngoba ngithola ukuthi kunabantu abaningi engibabona engathi basuke beyela ukubukwa nje nokujabula nje ukuthi babone abanye abantu engathi bamakholwa nokujabulisa abazali, not bona themselves, not bona noNkulunkulu wabo, not bona nokuthi baxhumane nowabadala. Okay? Cause mina ngine-worry ukuthi vele ngiyabazi abantu abaningi bayisebenzisa iy'thwalo lapha and besebenzisa wona la mathuba lawo alezi iy'nsuku zebhizi ukuthi bathwale ngabantu. Yabona into engishoyo? But lesi sitori ebengifuna ukusisho ukuthi yazi abantu abamnyama guys, especially us, we are always attached in some things. Whether idlozi, isithunywa, abantu abadala, abantu bakini abangasekho, whatever you call it. Abanye abangakholwa bathi they are connected into ingelosi, which is another topic ukuthi where do we belong? Mhlambe sithi asithi ingelosi kusayiwona ama-ancestors, ne? Cause vele bonke oJesu eBhayibhelini no-Abraham right now as we speak bama-ancestors. But it's just that bona ama-ancestors ako-Israel. And then lawo ethi ama-ancestors amadimoni. Siyasazi the story. There's been a lot of debates about it. I don't want to go there. But mina, I want to share a story to you guys. Ukuthi yazi esabantu abamnyama, sometimes we end up sisetshenziswa inyanga mbumbulu, upasta mbumbulu, bonke labantu kuthiwa abathandazi abasiza abantu mbumbulu. Angisho ukuthi abekho abasiza abantu, ngiyazi bakhona, but iningi limi kanje ngoba liyazi ukuthi nina abantu nihlezi niney'nkinga ezizodwa. Njalo wena ubuzwa ukuthi uphi ugogo wakho, uphi umkhulu wakho. Uma engekho ugogo kusho ukuthi umkhulu usashona, mekhona umkhulu kusho ukuthi ugogo usashona. They always wanna find ukuthi ubani ongasekho because the dead man tells no tale. So nawe-ke don't be fooled. Sesibadala manje, it's 2026, indaba zey'nganekwane ayiphelile. So all I'm saying is that sometimes you don't need to go kubantu ababonayo. Izinto zakho zingavaleka, izinto zakho zingangenzeka, ungahlupheka ubone ngathi izinto zakho ayihambi, kodwa mina ngiyakuthembisa ungase uye la kwakusonta khona ugogo
ozaluma wakho. Yonke into iyoqaqeka. Noma ungangasonta khona, just nje ukuthi uvisithe, ubeke unyawo lakho khona, phele kanjalo. And see izinto yiqaqeka at the very same time. You don't have to mfethu uzuye kumfundisi wakhona uthi hayi ugogo wayesonta lana manje nginey'nkinga nje ube khona wena. I'm telling you guys, le enginitshela yona ngeke baze banitshele abantu abaningi. You only need to visit the church where your grandmother used to go and attend. Yayibona leyo nto engishoyo and izinto zakho zokhanya. Guys, you're watching the the Depend Online podcast, DOP. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike and ucommente. Guys, fortunately, nginamanye amabhizinisi, I just want to introduce them to you. Like Fly Motion Events. Laphayana ngiharisha nge-sound, corporate events, weddings, birthday parties, sporting events, traditional ceremonies, even nama funerals or public events. Other services as kanje. Uma ufuna isound no MC no DJ ku available. If ufuna u-MC as MC kuphela, which is me, Fly Motion, I'm also available. I have I have kuthiwa yini lento le, ama-relationships nabo-DJ abaningi. So ungasho ukuthi ufuna ukuza u-DJ bani, singeza. So we also have u-DJ in the house. So inamba ikhona laphana is 07 888 56546. But into engifuna ukuni-understandisa yona, this sound yami ayisoze yabolekwa abantu o-DJ noma indawo ekudlalwa kuyona igqomu, because they don't care about your equipment, they don't care ukuthi mesishila ibhikha kwenziwa kanjani, they don't care if ama-button sebewahlephulile, they don't care if anything nje yenzekile, as long as bazoba ngumsindo zize zishe bangasho futhi sekushilo ubone ngabo. And then when wena suthi uhambisa isound kwenye indawo, thola ukuthi usushilo. Indaba nje yogqomu yonke leyo nto, guys, please don't contact me. This is not for amagqomu. Ngisengishilo la ukuthi eyani. Okay. Good news. Singena nje kwa-podcast, guys. Abantu abaningi bebengazi nge-Basement Podcast, but now sesine-Durban Online Podcast. So the Durban Online Podcast, bafethu, is nominated for Best Podcast. So please, guys, if you like my work, you like my podcast, niyawazi amagalelo bafethu, senginike abantu abaningi i-platform. Ungangivotela mfethu uthi SMS, uthi SMS Mzansi 0882 40 439. SMS Mzansi 0882 40439. Okay, guys, that would be great. Asithathe le nomination. If I can tell you one story about this, ukuthi ngike ngasebenza emsakazweni. I was once nominated ukuba kuma awards, ama-Liberty Awards. Something strange happened ngoba kwakuyimina nomunye umfethu sasisebenza naye, sagcina singazange siye ngoba isiteshi sawakhansela lawo ma-nomination ngenxa yezizathu ey'thize. But muthi uyabheka lezi zizathu, ngabona ukuthi yonke into nje mfethu kwakuvala mina ukuthi ngingayitholi le award, ngoba vele base besesigcemeni sokuthi bangixoshe. So wawungamxosha kanjani umuntu osezowina vele i-award? I know for the fact ukuthi ngangizoyithola leya award, but asekho lapho. That is the past. Right now, sila with Durban Online Podcast, the number one podcast in KZN, if not the world. So, guys, lesithathe leyokuqala ke le i-award yini. Anyway, guys, let's go back to the story. Let's go back to our topic for today. Like, serious, guys. Sizokwenzani?
ePhasikeni. And ngiyazi iPhasika futhi ila abanye abafundisi mbumbulu beyishiya khona ngempela imali. And how come amasonto anjengo-St. John's, kaLuganyana, kaShembe awa-expand as much as amasonto oBushiri, oLukawu, bonke laba apostolic apostoli ekuthiwa ba-abaprofethi, they always wanna have this huge church esinabantu abakapakela ngaphandle. If you watch lamasonto thina esikhulele ngawo bengakafiki laba, amaRomeni nje mfethu especially ngiyazi wonke amaRoma, amasonto akhona akaze kuthiwa namhlanje liyadilizwa, liya-extend-wa, abantu abanikele. KaMasango mina la ngikhulele khona ugogo wami la lesonto khona, awukaze nje uzwe kuthiwa hhayi liyabhidlizwa isonto, sesifanele manje sifake imali kube njani, njani, njani. KaLuganyana, kaShembe-ke well-ke you don't even have to cause nje ukubona elinye ihlathi engathi li-right singene khona sibeke amatshe amhlophe, sekuyindawo engcwele leyo, yabo? And naleyo nto nje is very cheap. Ungaze ucathi ngiyababukela phansi. It's very cheap. But all these why charismatic churches ayingeke. Prosperity churches ku-prosper umfundisi kuphela but angilwi nabo. But I'm worried ngokuthi abantu mese bebuya kulezi ndawo kade beyokwenza khona iy'nkonzo, most yabo bayashona. So please share a comment lapho kwi-comment section. Ungalwi nami no, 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 no. It's just chatting, sifuna ukwazi ukuthi mhlampe okunye singakugwema kanjani, okunye singa-improve kanjani. Thank you so much for watching Durban Online Podcast. Niqhubeke nibuke namanye amavidiyo lawa azopop-up khona la eskrinini. Also ningakhohlwa ukusubscribe, nikhomente, ni-like, and make sure ukuthi we grow this podcast, i-Durban Online Podcast, DOP. Ngisazoba nezikiphi engizoyidayisa kuthiwa ezobhalwa nje u-DOP, Durban Online Podcast, ne-artwork ezobe i-right. Kuzobe kufika kakhulu guys. And I'm also coming on too many shows. I'm gonna be on tour with the top queen of comedy. Yes. Ama-dates nje azoza nje very soon. Now I'm thinking of making my own one-man show at Westridge Park Stadium. Thank you so much, guys, for pulling up. Siyabonga ukuthi uzobuza fika kulesi sikhathi. Tell a friend to make sure ukuthi nawe uyayibuka le show. Danko.